namasilo chane ndimade kwana Stella Vista sanibonani bantu bakwaZulu Natal ayikho into emnandi njengokubuya kulolu hlelo olwaziwa ke sonke isifundazwe manje ngqongqoshe umuntu wahambele wonke amakhona esifundazwe akusekho la othi mawuhamba khona uliqede idolobha lonke obulihamba ngabikho umuntu ozokuvimba nje athi akusiwena lo walolu hlelo lolu lelo likhuluma abese kutshela ukuthi benikhuluma ngani ayikho into ebusisa njengaloyo uyabona nje ngqongqoshe ngisuka la ngisendleleni ebheka ophongolo ngama egarage lokuqala elisempangeni mangehla lapho owethu petrol lapho uthi hey lolu hlelo lweni siyalandela bakwethu siyacela ukuthi ningalenzi opportunity value kunezinto enikhulumayo lapha ebesaba thina ukuthi siye emakliniki siyozwa ngazi ukuthi mase niyichazile lapha ya bese sibone ngathi hawu kanti into kanje lena sengiya nami ekliniki nginalo ulwazi lonto bathi bayacela ke impela ukuthi ngibadlulisele imessage ngqongqosho ukuthi hayi lolu hlelo lolu ungalivali ngisho noma usumqosha ke lo mfana lo oshayelayo kodwa lo ungalivali uhlelo omunye nje olapha ehluhluwe egarage wazi wathi yena uza kukhulekele ngqongqosho ngize nimkhulekele ungqongqosho ba ngiyambona uyasiphendula kahle lapha yana sijabulele nezimpendulo zabo wathi nje hayi uzidlulisele nokukhonza bayathanda ukukhonza abantu angazi lento yokukhonza yayithini usikhonzele ngqongqosho ngqongqosho sike sathi ukugoba amadlangala kodwa ke ngiyakubona ubuyile nawe manje ubuye ngeinkane awuhlehli ubheke phambili akuba bingelele ngqongqosho siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms zethu sithi hey Thanda ngiyazi ke ngqongqosho ukuthi ke eziningi izinto ezenzakalayo sakhile ezweni kuyanyakaza umhlaba kuyahanjwa abantu bahlale befisa ukwazi ngezinto ezihlukahlukene uke wathi ke uhambele kwelinye lamasonto wakhulumisa indaba ethinta yona icancer le indaba ethinta izifo lezi zecancer ukuthi hayi siumnyango wezempilo thina sesimi ngomumo siready kodwa ke bangena abanye lapha ya ku social media basho ukuthi ke siyakuzwa ngqongqoshe futhi ke abanye bethu bayasizakala kodwa bathi abanye banazo bona ingqinambanyana mabethi bayabheka kulesi sikhathi sokulinda engathi kunesikhathi esithile sokulinda ithini into ethinta lokho ngqongqoshe No asibonge kakhulu Ntokozo kuyiqiniso ukuthi sinezinhlelo zokukhuluma nabantu besifazane kakhulukazi ngecancer eba affectayo okuyicancer yebele necancer yecervix cervix so sinezinhlelo ke zokuthi sikhulume besimenyiwe ke laphana kwi conference yomama yasesontweni iUCCSA sijabule kakhulu saphatheka kahle enkonfeni yayi siphatheke kahle impela nami ngiyayibona lento kumakumenywa umama kuba mnandi mawulokhu ungena kancane nami ngingene kuthiwa umama umaphisa ubuzogqoka iphinifa ngoba nami ngiphume sengigqokisa iphinifa laphana esontweni so kuyiqiniso ke ukuthi iplatform neplatform esiyitholayo siyalikhulumisa lolu daba omama laphana kuma congregation bazibiza kanjalo bebecela ukuthi sizoxoxa ngalolu daba and sathola ke ithuba lokuthi silikhulumisa ziningi ezinye inhlelo sizozenza futhi lapha abantu besifazana abahlangana khona siphinde sikhulume nabo sinohlelo nje sizolenza lapha eShowe elikhuluma ngomakoti nezingoduso uMrs Cebekhulu usimemile laphana ukuthi ubahlanganisile uyacela sizokhuluma ngezempilo so besikhona ngicabanga ukuthi umhla ka14 nomhla ka16 u16 absolutely umhla ka16 so besilapha eShowe yenye opportunity ke futhi naye sibamba ngeze zombili izandla ukuthi sikhulume nabantu besifazane so uma ke abantu bakithi mase silitholile lelo thuba siyaye silifake kwi page yethu ukuthi nomuntu osekhaya akwazi ukuzwa ukuthi besithini kuyasithobisa ke ukuthi ngempela abantu bayasilandela futhi bayalalela ukuthi sithini into engijabulisayo ukuthi uma bekhomenta sebesitshela ukuthi siyakuzwa impela ukuthi niyakusho lokhu kodwa kuneyingqindamba ezinje nezinjena siyakujabulela lokho ngoba kusinikeza into yokuthi sibuyele emuva siyobheka ukuthi kukuphi lapho singalungisa khona enye yezinto abayibhekile noma abayiphakamisile lapha kuleyo group leyo noma ku page yethu ileyo ukuthi kune waiting period ende kakhulu
uma ngabe uzofika utestwe kubonakala ukuthi unayo icancer yini uscreen bese uthola itreatment sibe sesixoxa ke nabaphathi after that savumelana nabaphathi ukuthi kusho ukuthi kuzofuna senze lento esibiza ngama camps ngoba bathi uma befaka abafowethu laphana uma beyibhedlela kuyaye kuthiwa iscan asisebenzi kuyenzeka ke iscan asingasebenzi ngoba suke sisidala noma siphukile noma sinjani kodwa uma siphukile phela iscan ufuna uthathwe umikiswe kwisibhedlela esiseduze kodwa siyabona ke kwezinye indawo ukuthi akwenzeki kusenamahiqi but sithatha isinqumo sokuthi kusuka ngeviki elizayo sizokwenza icamp esizoyiqala whether siyenza ePixley noma siyenza eVictoria Mxenge Hospital lapho sizotargeta ibhedlela i-waiting list yase Prince Msheni for instance sizoyinciphisa ngokuthi uSaturday wonke senze ama scans akhona uSunday wonke senze ama scans akhona nangeviki elilandelayo nasemgungundlovu sokwenza into efanayo si identify isibhedlela esisodwa esinama scans amabili noma amaningi asebenzayo bese sisebenzise sodwa sithatha iweekend sinciphise iwaiting period so uyabona ukuthi uma abantu bakithi becomplain bekhuluma beziveza inkinga siyakwazi ukuthi siphendule esikucelayo okungasiphathi kahle lokhu ukuthi umuntu athi uma comment bese yasithuka uyabona kuma ususithuka wenza ukuthi kube nzima ukuthi sisebenze sibambisane nawe kanti phela laba bakhulume kahle uyabona nje abaningi bayasinika nama details ngangeke kulesibhedlela for instance kade besitshela ukuthi ePrince Msheni iscanner sakhona sisebenzi uma sesibheka siyabona ukuthi babe nazi inkinga yebo okwamanje kulindwe iscan esisha by the way ePrince Msheni esizofika within the next 3 weeks kodwa sithe ukuze singaloku silinda ne waiting period ibe yinde kakhulu asibe sibathatha abantu abaku waiting list yakhona siqale ngabo sibasize so bese sihambela zonke ibhedlela ke sibuka ama waiting period akhona noma waiting list yakhona and sikwazi ukuthi senza ama camps akuyona icancer kuphela esizokwenza lokho kuyona naku urology ngoba siyazi ukuthi nakhona ikhona inkinga ekhona so bese siqala senza ama camps sixabana nje uma sesithukwa ke vele kube nzima kakhulu ke la and manje into eyinkinga ngokuphendula umuntu okuthukayo usuke ubusuya ku level yakhe bese kuba ngathi wena ugula kakhulu mhlambe ngoba uzofika kuthuka kuthi wena usuyabuya ngoba sasibuya phela sisafunda la ematertiary ngqongqoshe sivakashele lapha kwenyema university wawuthi uqhamuka bekucule ngayo inhlamvu ungena uphume nje usuyazi yonke usuqondile uvela twethi bese kuvuka leli yaphathe yihlashanyana bese nawe ubuya nako bese ukhuzwa uphezalo uthi ukuphezalo uzohamba kodwa makungathuka mina kodwa kona kuyiqiniso ngqongqoshe so siyacela nje ukuthi abantu bakithi bazifake inkinga zabo siyabalalela siyafunda siya respond kodwa ayasimena nala ngasenhlambeni nanendlela nje yokubeka izinto zikhona you know na ubeka udaba lwakho nje ngangesibhedlela esithize ngosuku oluthize ngana lenkinga siyagibela phezukwayo siattend siyakuthola ke kwesinye isikhathi abantu bavele bathi hayi ningakhulumi ngento yecancer vele noma ngabe siyakuphi lapha sisizakala kusizi lokho ngoba kwenza ukuthi singakwazi ukulungisa lapha kuneyinkinga khona ilento esibiza ngokuthi ukugeneralize wena sitshela inkinga eyodwa kulesibhedlela ngosuku oluthize kwenzeka ukuthi sihlala phezukwayo indaba injalo ke indaba izweleke nayo igama lohlelo Kaizer Chiefs.gov.za silishap khona namhlanje sisedurban eTrulo House nakwela ke kuyisilishaya khona ke uhlelo namhlanje ngizosuka ngejubane ke ngibonga kakhulu ngqongqoshe ngaphansi kwalesigaba ke nokusicacisela nje ukuthi ke mani ngena lapha ya epage nomnyango akuve siyithatha serious izinto enishoyo siyanicela ke bakwethu ukuthi noma ngabe uyagxeka kukhona ukugxeka ngokwakha uyazi ngingakhala nje ngomuntu othile ngimbona kodwa mase ngiqala ngenhlamba kuba into enzima kodwa mawuthi ngiyayibeka ngiyibeke ngesoka nje ukuthi unika ngisho umdlandlo okuthatha ucingo ngifonele lolu daba lakho kodwa mase kuqale ngenhlamba ngibe ngisazi noma ngidila kahle nomuntu noma ama robot ba into ebuyibe iproblem ngawo futhi lezi zinto amakhasi amaningi ngqongqoshe la esiyeswabone kuyiwona athuka inhlamba mawusuthi uyalandelela ke ngokuthi ufuna ukumsiza lo muntu uyalithola ikhasi eliyikhasi mbumbulu elingenabo ubuso bangempela bomuntu manje ke siyazi ukuthi bakhona babakhayo amakhasi lawa befuna nje ukwakha isimo sodungunyane singekho isidingo
Kodwa kukho konke lokho Maphisa sisaba encourage abantu bakithi ukuthi uma ungaphathekile kahle noma kukhona ofisa ukusidlulisela kona kudlulise ngempela ngoba sihleli lana lekhasi sasilakhela kona lokho ukuthi abantu bakwazi ukuthi bafake ngoba kwesinye isikhathi bayanqena uma bese ema clinic noma bese ibhedlela uma bethola inkinga umuntu azahlala ekhaya nesifo ebesingalapheka ngokusheshsha uma besikwazile ukungenelela so abalisebenzisele lo thuba sicela nje ukuthi silisebenzise ngendlela okuyiyona phaneni ngqongqoshe ke siphinde sakubona ngesonto edlula uhlangene nama hospital boards o chairperson bakhona ngiyazi lento yama hospital boards ayidumile kakhulu mina ngangazi lokho waseyikole no school governing board lokho kwama hospital boards kuyini kusebenza kanjani yini ingqekithi ukuthi nje bade nihlangene lapha ya kunjalo Ntokozo sisohlelweni lokuvuselela ama hospital boards ethu amasha ama hospital boards ethu iprovince yonke whether ke siyafaka abantu abasha noma sivuselela labakade bekhona umthetho uyasiphoqa National Health Act ukuthi sibe nama hospital boards ama hospital boards kumsebenzi wawo ukubambisana between uhulumeni noma ungqongqoshe nomphakathi bakwazi ukuthi nabe lapha esibhedlela babhekelele izinto eziphatha umphakathi ngendlela okungeyona yona ngempela so la eThekwini ke si abaningi babo sisanda kuba appoint so besinomhlangano ke wo hospital board chairpersons beTheku lonke ukuthi sizohlangana nabo sibuka ukuthi yini esi-expectayo kubona yini esifisa ukubambisana ngayo nabo and yini umsebenzi wabo ngempela ozoba khona lapha esibhedlela esikuthandayo ke osisazokwenza by the way kuwo wonke ama districts so wahambela wonke ama districts ukuthi nje iTheku ngoba liyiTheku linama hospital linezibhedlela eziningi okusho ukuthi ama hospital boards akhona maningi sisahlangane ke noyihlalo sisazobuya sihlangane nama board onke baphinde bathole induction workshop kube umhlangano successful kakhulu Ntokozo uyabona na ubuka ke oyihlalo baseThekwini une mix enhle kakhulu uno former MECs abakhona lapha na who are hospital chair boards uno speaker base former speaker waseThekwini uno former mayor waseThekwini uno MECs akade in fact no former MECs abathathu kuleya hospital boards nama professionals sinabameli nqwaba yabameli konke kukhona laphana so kuyasijabulisa ke sinabantu abasha sinabantu besifazane so imix yabo imix ngempela obonayo ukuthi cha bazokwazi ukuthi bayirepresente lento sino former nurse abaziyo ukuthi uma ngabe urun isibhedlela ngempela usirana kanjani yiziphi into ezidingekayo so we are very excited kulelo hlelo Ntokozo ngoba nakhona uma uhleli nabo uyababona ukuthi bane passion and into engiyithandayo ke noma kungekho isikhathi eside beappointiwe abaningi babo almost all of them sebebe nemhlangano more than 2 meetings in each facility kanti umthetho uthi noma umthetho iact ithi i-hospital board kufune ihlangane a minimum of 4 meetings okusho ukuthi 1 per quarter but bona ngoba bazimisele futhi banogquzu ba decide nje ukuthi bayawubona lokho bazokwenza phela ithi minimum ayisho ukuthi maximum so ba decide leke bona ukuthi hayi bayagijima bayahlala bayahlangana ne board bayahlangana ne management so we're very excited ke ukuthi sibe nawo lo mhlangano even izinto akade beyipropose akade beyisuggest ukuthi i-department kulesibhedlela ingenza ukuthi ingalungisa la ingenzani kuyasijabulisa kakhulu lo absolutely cha nami ngijabule mangibona ukuthi hey ngize ngayitshela ukuthi lento ama hospital board utaxi cabinet ethile ngoba ngibona sekuhlangana impela ngibona no MEC ngibona nama mayor ngibona ingqweqe zabameli ngabona ukuthi hayi la engathi siphethe impela abantu bengasuka kube icabinet la singazima kube kungalende kodwa kokujabulisela ukubona ukuthi ke abantu abanalawo mava lawo ibona abazobe bebhekelele izinto zabahlali ezibhedlela and ama issues abewa raise wawubona ukuthi ke ba on the ground futhi ke ba grounded ngiyazi ke ngqongqosho ukuthi ke iviki lesiphuma kulo laziwa njenge Africa Vaccination Week silande kuqweqwe lapha le vaccination umuntu oqala ke lo ngqongqoshe wangishayisa lento ngesikhathi sa COVID wayeyifaka lento ayifaka ekhaleni iziyothinta umqondo unwaye lapha umqondo ebheka iCovid angayitholi ayifune ugatsheni sinayeke namhlanje kodwa ngqongqoshe ikhona lento le ehlala ilokhu ivela yokuthi abantu baqala ukwazi kabanzi ngento eyokugoma ngesikhathi seCovid
ebese kuba khona lokhu ukucabangela ukuthi umgomo kuhambe nezistigma ze-COVID. Mawukhuluma ngomgomo nje manje abantu sekufika uCovid iqala osekulimaza ke manje nalomgomo lo okuyiwona mgomo ebesivele esikhuli khona. Mina nje ngikhule ngathi sasiba nezigxivizo lapha engalweni wawumbona ngakho umuntu uthi awu unesigxivizo uhambile wawubonwa onesi ugomile. But ke ngqongqoshe lesi stigma lento yokuthi abantu bahlale beassociate lento kaCovid nokugoma ingathini mhlawumbe into nje yakhe ungqongqoshe ukuthi ke sikhe emoyeni ukuthi ke abantu sibayala ukuthi cha ngempela ukugoma kuugoma nje akeke bema abantu ukusabela ukuyogoma ngoba besabalekela into kaCovid. No siyafisa nje Ntokozo ukuqoquzela abantu bakithi ukuthi ukugoma kubalekile. Ukugoma ku safe. Absolutely. Ugoma kwasisiza ezifeni ezazikhona phambilini ongasaziboni manje ngenxa yokuthi kunama vaccines akhona aqala ingane zalwa kuze kube iminyaka ethize umuntu ingane lokigoma so siyafisa nje ukubagqugquzela abantu bakithi lento yayikhona ngesikhathi seCovid yokuthi kuthiwe hayi umgomo udangerous umgomo unjani into engekho leyo sasibushwa ngalesa sikhathi sithi njengoba siphila nje umuntu usegoma mhlambe angazi kangaki ngoba phela ziningi izinto esisuke esikhula siyigomela and siyaphila asinankinga so namanje imigomo le khona kuseyiyona leyo mgomo leyo engenankinga nalaba abakhuluma indaba yokuthi umgomo uyabulala umgomo udangerous awukho umgomo osetshenziswa emntwini ongakhethwa ongacubulungwanga kahle. So everything ya researchwa everything ikhombisa ukuthi umuntu nomuntu noma nomgomo uma ngabe ungena emntwini uzo reacta kanjani so kubalekile ke abantu bakithi ukuthi bagome izingane zethu siyithathe sihambise ziyogoma ngoba iyona ndlela yokuyivikela le ngendlela lento ebaleke ngayo kwaze kwathathwa isinqumo ukuthi ke iAfrika yonke iyoba neviki layo lapho iyobigxile khona okungayikho ke njalo ukuthi ukugoma into yenziwa ngalelo viki phela into ya daily ugoma kodwa eAfrika nje kuba neviki la kusekuthiwa kufocuswe egomeni aqhuquzela ugoma kodwa ke njengoba sengishilo ke silanda uncwedi wethu la uSister Zinhle Ndlovu lengizocela ukuthi ke asibingelele ashethe ubani wakabani wenzani la eminyangweni. Ngiyabonga Ntokozo sanibona iKZN yonke ngiyanibingelela lo uZinhle Ndlovu ngisebenza lapha ka Health eThekwini District Health Office ngibhekelele iprogram kaMama neNgane also uvertical transmission prevention la esibhekele khona ukutheleleka kweHIV nezinye izifo ethelelana between umama nomntwana during pregnancy during ezala during futhi encelisa umama ngiyabonga. Okay ngoba ngathi siyasebenza lenenye la esifubeni usungangibekela phansi lena bebesole ngazi ukuthi ayizi ukusebenza engathi siyasebenza kakhulu ngiyakuzwa ke ukhuluma ngo-cross band lapha niyasebenza ku-district awusibeke nje kafike sekwenziwani lapha into elwayo nesikoleni o-cross band uyayizwa nje amagama serious lawa. Ngiyabonga Ntokozo. You remember meqala HIV baningi abantu abalahleka that we've lost omama nengane because of HIV. Okay. So ugovernment wasiyahlala with other countries and other presidents of other countries babheka beno WHO babheka ukuthi yini esingayenza ukupreventa umntwana ukuthi angafi benomama because of HIV. So that's how the prevention of mother to child transmission of HIV was created or was born. So kwakuvikela ukuthi umama mekhulelwe eseyitholile iHIV kodwa angakwazi kuyidlulisela enganeni yakhe either isala eseswini or during isikhathi la umama ezala khona noma umama esencelisa futhi. So that's how prevention of mother to child transmission was born in South Africa and namanye amazwe. But ke kwakuhlala kwahamba iminyaka yahamba kusasa implement ama guidelines kwando enrollment of ama ARVs yonke into yawumahala kwangancipha lutho nje in terms of treatment. That's where we saw that it dropped in terms of ama deaths that are related to HIV omama nengane. So babuka bathi cha ayiyena kuphela umama otheleka ingane umama phela HIV uyithola somewhere naye ngithi Ntokozo so kwasekuthiwa cha futhi akuyona iHIV kuphela iTB khona uhepatitis B khona syphilis ukhona as well which is transmittable vertical transmission so sesiyayishintsha ke manje le term ethi PMTCT sesiza vertical transmission prevention. Awungithathe nje ungibeke uchazele umuntu osekhaya umbeke esithombe kuyini ukugoma kahle kahle. Okay Ntokozo ukugoma ila sithi siyagoma ukuze sakhe
i-protection emzimbeni, immune system. Sivele sinawo amasosha ngokuzalwa. Okay. So ukugoma kwethu suke sifuna ukusiza lamasosha esinawo ukuthi akwazi ukulwa nezinye izifo ezoqhamuka. Asisho intokozo ukuthi mase sesigomile lezi zifo zizokusiphatha. Okay. Zizosiphatha intokozo kodwa ngoba so sesibuild immunity sizokwazi ukuthi nena amasosha ethu akwazi ukuyibona i-enemy masingena. Okay. Ilontuzane ilo isifo lesi. So ikwazi ukumelana naso. Okay. COVID wafika intokozo kwaba ipandemic esasingayilindele. Basagoma sonke ukuze kwehle ukufa kwabantu. Mokhumbula baningi abantu abashona bebulawa iCovid. But ukufika kwawo ke ivaccine zakwazi ukuthi amasosha ethu akwazi ukuba strong ukuze noma ingene iCovid kodwa inga end up senge-ICU sengishona. Ngikwazi ukumelana nalesifo umzimba wami ukwazi ukumelana naso. So umgomo ke intokozo ubalekile usiza lapho ke intokozo. Manje ngiyengizwe bethi manje isigoma nesifaka sona isifo ithini into baphela abanye ilento lesibadida amakhanda hayi bazosifaka lokhu bazosifaka isifo ikuthini mawuyichazela nje umuntu osekhaya lento kahle uthi cha mawusuke sigoma suke senza ukuthi nokuthi. Okay Ntokozo ikhona imigomo Ntokozo la ekuthatha khona isifo kodwa basenze sithambe sibe weak ukuze siwazi ukwakha lemigomo le ukuze mase sigoma na ukwazi ukuthi wakhe lamasosha lawo acisha afane naso isifo noma singeke sisigulise Ntokozo bese kuba khoneke eminye imigomo la esingayisebenzisi isona ngempela isifo igcikwane bayakheka ososcience emalab bakhe lemigomo leni ukuze ikwazi ukusiza ngizothatha nje i-example Ntokozo like i-TB i-TB kuthatha yona the actual TB ilontuzane ilo isifo sakhona kodwa basilalise ukuze bakwazi ukwenza ini lo mgomo lo ukuze mengithola i-TB ikwazi i-immune system amasosha ami ukubona ukuthi okay nayo i-TB sifikile ngikwazi ukuthi ngilwe nayo i-TB ngidle treatment kodwa ingangibulali lontuzane i-TB. Mangulalele mina ngihlalele nje la ngingazi lutho ngingayanga esikoleni njengawe uthi sisuke sakha amasosha azoba ngaphakathi azokwazi ukubona isifo sangempela mase siqhamuka ingakho nanifaka lese sisafake kanyana ukuze umzimba uphaphame ukwazi ukubona ukuthi ke sekukhona loqhamukile oyisitha kumele ngilwe naye masikusummarize nje ukugoma sengingaphasa mina awusungaphasa Ntokozo 100% ngangivele ngihlala manje ke makunaleli viki elifana naleli Africa yonke lisuke lisho ukuthini leli viki leli. Okay leli viki lesiphuma kulona u-African Vaccination Week iviki esilibungazayo lumkhankaso eAfrica yonke as a continent ila sibukela khona sibheka ukuthi iyiphi i-community indawo zethu izigodi zethu ezinabantu abangagomile yaqinisa ke lapha kwezigodi indawo izigodi zethu labo community angibazo bani lapha izigodi zethu ezingagomile ezinengane eziningi engagomile yila ke sithi khona onesi bethu laba abahamba ngama mobile clinic outreach teams abahambe bawubheka lezi indawo lezi ukuze mase lifika leli sonto leli sihambe sekulezo indawo lezo sesiyogoma izingane engakwazanga ukubuya ngala amasonto okugoma sikwazi ukuyigoma ngoba Ntokozo u-WHO inhlangano lebhekelele ezempilo izwe lonke ithi isigodi abantu isibalo sabantu abahlale esigodini kumele kube 90% and above abantu abagomile ukuze kuthiwa si reachile herd immunity yini ke herd immunity abantu abagomile abazokwazi ukuthi noma sifika isifo bakwazi ukumelana nalesifo lesi bese siba no UNICEF inhlangano lebhekelele umama nengane ekhulumela umama nengane yona ithi siyacha thina sifuna u100% yonke ingane ezalwe iphila igome Ntokozo. Absolutely manje ngiyanithanda nalo head immunity uthi mina makhuluma ngo head sasinalento thina emakhaya yokulusa yabona kuvele kufikele ukuthi inkomo kweziyalusa kodwa akasiphume lapho nakhu ke la sebe u90% abagomile ukuthi bayakwazi ukulwisana nesifo masifika ngoba phela naso isifo masifika abantu beweak siyabhebhetheka sibe sikhulu kakhulu shuthi ukugoma kuzokwenza singabi umlilo weqoza sibe umlilo othambathambile wayizethi mayichaza omunye athi ukugoma lokhu kufana nokufaka amanzi ngqongqosho otshaneni mawuthi uyabasa bungashi kakhulu ngoba usubumanzisile utshana athi ngisondezelo lapha ekhaya njalo ukuze masiqeda la ungimakele nami usho ukuthi ngipha
uyithwasile yini kunemgomo ke la eninika abantwana abasebancane kuqala nini ukugoma ngoba abazali abaningi bayithola benabantwana kodwa bengenalo iclue ukuthi funeka aphume abhekephi umntwana mayisekhona uqala nini ukugoma umntwana kulandele kanjani kulandele ngiyazi kunekhadanyana leli abaliphathayo libhaliwe manje nalento yokufunda ke yabona ke yacashisa kakhulu kwabaningi bethu wabhala phansi nje hayi ke kubalekile so ke kuqalwa nini kulandele kube yikuphi futhi kusiza ngani kulandela njengoba ibekiwe lemgomo okay uma sigoma Ntokozo siqala ingane isanda ukuzalwa ithi nje iphuma nje eswini samama siyisule kahle babe right nomama bese siyayigoma akumele ba discharge esibhedlela obaphume esibhedlela ingane ingagomile ithola imigomo emibili ke Ntokozo owoqala umgomo ilowo othi uBCG ovikela iTB bese ithola lo ekuthiwa ipolio ovikela isifo lethwa imvedlo yebo Ntokozo lo sasibona kudala abantu bebe paralyzed bengakwazi ukuhamba ama wheelchair beba weak imlenze ingoba labo bantu laba bathola ithuba lokuthi bagonywe lowo ke siyawucontsisela emlomeni wengane bese maconsi lawo yes amaconsi mina ngithi bayiphuzisa amanzi ingane isifikile phela emhlabeni bayizwisa nje alcohol mhlawumbe bese Ntokozo bayaphumula ku6 weeks ithi ingane isino 6 weeks nje iminyaka isiyoqala ke isiqala ishedule isiyogoma igoma Ntokozo ubalekile ke Ntokozo 6 weeks ngoba kunomgomo lo okwazi ukuvikela izifo ezu5 kuwodwa ubalekile ke Ntokozo ke u6 weeks siqhubeka emeqede ingane iye ku10 weeks iqede ku10 weeks mina lento ngiyibamba ngenyanga njalo wathi amaviki ngidideka ngiphele ndikhona enye intokazi ekuyangena igijima lapha nasikulayini kwenyawo yendawo la ekudayisa ithi nanka ama-hours elimele kakhulu izozikhulelwe Nkosi yami manje uyakwazi ukuyibala ngama-hour 32 hours mina amaviki nje ama-hours ukuthi ungididile ke engathi singayibamba lapha amaviki kimi nenyanga uyabona kodwa akaqhubeka naye ungakuphazamisi u14 weeks so mesisi 14 weeks sibheka ukuthi ingane isiya ku2 months yak 3 months siqede ku14 weeks bese ke silinda u6 months inyanga ezo6 la sesithola khona imizils umgomo wesimumungwane sisuke lapha ku6 months sesiyayinga isina 9 months yes Ntokozo kodwa Nkosi yami kazi bayakhumbula ngempela omama laba bebebhizi kangaka besebenza abanye Nkosi yami sisuke ku9 months esiya ku12 months no baba njalo yini sithi omama kuphela ingqondo hayi baba bayagoma yabona nje Ntokozo uma unengane encane bazokutshela omama bazi kahle wonke umuntu usukazi ukuthi usuku lomgomo ulandelayo lunini ngoba awuphumi la ungatshelwanga noma ungabonanga ekhadini lakho kodwa usukutsheliwe ukuthi ingane usuyoyibuyisa ngale yanyanga ngeke ngibone nasemaklinikho baba beyiphethela ingane zabo sizogoma ukhona umpela de waphetha amawele afana naye elokho ekhala ngapha nangaphe wabambile Nkosi yami ikade yamzwela nje cha mina bengimzwela ngoba phela bewabambile kodwa wakhe ngithande nje ukuthi afana naye ngoba kusekubuye kusinde kwehlele lapha kufaneni nokungafani bese ke sesikhona ke lapha simungumungwane siyadlula ke manje siyadlula Ntokozo siye ku18 months la ingane isinonyaka owodwa no6 months siqede ke lapho Ntokozo sesolinda singane ibe na 6 years sigoma isiqala hamba isikole ke manje yebo iqede lapho masikuba khona u9 years u9 years ke ile ulona kuthi uHPV la njalo ngonyaka khona esigoma khona ingane zamantombazane beziqala grade 5 zineminyaka ewu9 years kodwa Ntokozo mawukuthi ingane idluli intombazane ayikwazanga ukugoma isesikoleni iyakwazi uyeke imtholampilo iphinde yogoma yes bese ke okugcina Ntokozo utholwa e12 ingane sino 12 years manje angiyitholanga mina yonke lemgomo kumele ngihlehle angikhumbuli ngempela ukuthi nababefika nesigaxa lapha somshini uvela ushawe ngawo la engalweni iphuma ibomvu ingalo engabuza ukukhumbula ngikhola ngathi babehlohla yonke into lapha ngoba ingalo yayivela isala impela abantu abaningi bongababheka manje le genge endala yabona uma ubuka la esihlakaleni kunesigxivizo isona sigxivizo sasisho ukuthi uthole yonke into lapho kwakufakwa ngisho ushevu lapho uma ubudla ushevu mawuthi mawudla ushevu ungeni yonke into yayiphoqa okufaka immunization yoshevu yonke into ngakubulala khona wayethi khona ngisho uthi ngendlela kwakukhulu ngayo lento wawubona sasigomelwa ngisho isibhamu lapho ebese fika kulokugcina ke manje yebo Ntokozo 12 months 12 years
u12 years uyazi ngiyajabula bake lento izosiza naye umzalo lapha ekhaya nathi besilisa ngiyagqugquzela lokho ukuthi ke kubalekile ukuthi ingane ukusukumela ukuthi iyagonywa yenziwa ngoba izifo lezi ezama ezithatha ama chance akulula ukuthi zibe ingene kalula enganeni maye ukuthi iyagoma njengoba bese chaza ukuthi umgomo wona wonke amasosha ahlale ready ukuthi akwazi ukulwisana nomgomo nangoku usekhohliwe waphela inyanga engayigomile ingane eweqile ngoba ushila iminyaka lenezinyanga kwavele kwaphela inyanga noma inyanga ezimbili engakwazanga mhlawumbe ulegoli yosebenza Nkosi yami yasala ingane zayeqa kumele enze njani niyathetha ndabathi kanithethi nize nishayeka amanesi lapha na asho kumbhaqo wena ingane ayigomela nishano babili ithini into koweqiwe isikhathi Intokozo asishaya intokozo engakusho nje ukuthi umama masebonile ukuthi hayi weqiwe isikhathi thatha ikhadi lengane avuye ngakusasa aphuthume emtholampilo yethu ivulile u7 days a week noma ingasiphi isikhathi acela ukuthi hayi angikwazanga ukuza nengane ngosuku enganginiwe lona ngenxa ukuthi ngangibambekile emsebenzini ngicela ukuzogoma ngoba kunomgomo ingane ewudingayo kubalekile ke intokozo omama babheke ama dates insuku abayiniwe ngoba intokozo ukhumbula ukuthi sinemthetho esilawulayo and sineyinkampani ezone ezikhiqiza lemgomo le so kunemgomo intokozo enama time limits age limits so mase time limits and age limits chaza ukuthi kunesikhathi se8 somnyaka esingakunika ngayo lo mgomo wazwadlula masuweqila sebesakwazi ukuthi nene sikunike and lokho intokozo ukwenza ukuthi even immunization coverage ukugoma kwabantu esigodini noma eSouth Africa ingabi ku90% yehle ngoba umuntu odlulwe umgomo wodwa lo muntu akekho fully immunized intokozo so ugomile kodwa akagomanga wonke umgomo ngoba umthetho uthi umuntu akabe fully immunized okusho ukuthi goma ngayo yonke imigomo ebhaliwe kwi-chart la eSouth Africa so kubalekile ukuthi umama ngempela memise i-date aphumelele agijima ekliniki bazofika onesi bamgome lapha yana ekliniki intokozo ngizwe ke ngqongqoshe kuthiwe sekuyisizini yeflu kufanele ukusiza sizogoma thiwa sekuyisizini yokuthi wozogoma njengoba dusho ke nakho ugomelo oTB laba nazo zonke ke ezinye izifo ke kuthiwa igonyelwe mawukuthi umkhuhlane usungiphethe ngiyathi hayi usho ungiqumba phansi manje ngikhwehlela okugcina ukuzwe la usukushaya khona uhlebe ngathi lesanwadani usho ukuthi right ihamba nami ngiyakwazi ukuyogoma mase ngigula vele sisingiphethe isifo okay ntokozo umthetho uthi awukwazi ukugoma isesikuphethe isifo noba kuthiwa awunaso isifo per se kodwa noma unempawu zamkhuhlane ngoba nengane sigoma inempawu zomkhuhlane nomuntu omdala simgoma inempawu zomkhuhlane so seke siwubheka umkhuhlane simbheka umuntu uthi uphethwe yini simlapha umuntu bese sithi umuntu akabuye maybe after 2 weeks to 4 weeks sizobona ukuthi enele lama symptoms lokwagula benako akakapheli yini kuthi ke mayifika sithola ukuthi hayi sekuphelile usekahle umuntu bese ke siyamgoma ngoba nengane asigoma into ozomeyigule seyilinda ize recover iziphole emzimbeni bese siyakwazi ukuyigoma kodwa futhi intokozo from time to time uyakhumbula ukuthi siyasaba ne-outbreak la kuvele kwane measles abantu ingazana isimungumungwane so usually ke ugovernment or uhulumeni wethu from time to time after 5 years okathi asibe nomkhankaso omkhulu la sigomela khona isimungumungwane ngoba bayazi ukuthi kuyaba khona la sivuka khona usually kuba ngako August September so ke siyasibagomeka abantu but akusiyo yonke imigomo la siza khona ilontuzana ama campaign imkhankaso so ke kodwa ke okubalekile ukuthi umuntu mengaphilile ene flu enomkhuhlane asimgomi kodwa salinda azabe right kuyimasi yamgoma ke intokozo wangilapha iyiphi ke indawo engaphuma ngibheke kuyo mawukuthi ke ngifisa ukugoma imtholampilo yethu yonke yakahulumeni iyagoma mahala intokozo iyagoma yonke yini njoba ngiyitshela mina ukuthi nje into ekumele uyiyele mhlambe ko King Edward lena noma uye kuphi la ku King Edward awukonje seku Victoria mama umxenge ngizoxoshwa la nakho umama umxenge sengiphela kufanele ukuthi angifuke ngibheke lapha na mina kanti ema-clinic intokozo absolutely ngqongqoshe ngake ngathi ingane yami endala
isina 6 years sekufuna uyogoma esikolweni ngalifuna ikhadi ngancama yebo ngathi ngiyalifuna ngangalithola wasiza ukuthi ngangisebenza eminyaka lwezempilo ngaleso sikhathi ngase ngiyaxoxela usasebenza nawe okwashizila la base bayangisiza manje ngifuna udadewethu achaza ukuthi umama lo ozothi mesefuna ikhadi angalitholi lilahleke uyahlala yini ekhaya angasaqhubeki nokugoma ingane noma senze njani impela ngoba ngeke ngezwe bala nokuthi ke after inyangane ezithile khona like donsa khona isikhathi eside before kubo 6 years manje ke selivelela nyamalala mhlambe sasihlala endaweni ethile sathutha kanti phela vele bona omama babeka kahle lamakhaya yabona nje ikhadi lomgomo lihlala ne certificate sokuzalwa esikhathini esiningi kodwa ke na uke wathutha wenzani kuyenzeka kokucane nje kumele lingabe lisatholakala ugcina wenze njani ke nali ikhadi angisalitholi hayi Ntokozo bayeza beze emtholampilo yethu sivula ikhadi elisha esilibiza ngeduplicate bese ke umama siyambuza ngoba kunale ya part le ye schedule history la kumele sibhale ukuthi yonke imigomo umntana wayithola from izalo uyasitshela ke umama uthi hayi wawuthola lo izalo wawuthola at 6 weeks kuze kufike la ekumele agome khona lapho ke Ntokozo ngoba sasingekho umama egoma umntwana egoma siyabhala ukuthi nene wawunikiwe given bese ke thina siyala ke umntwana ke kuloko akuzele kwanamhlanje yes kodwa nje bayanisi nawo amakhadi abhekele bona umama abathi hayi lilahlekile ikhadi noma lidukile bese senza iduplicate ngoba siyakwazi ukubaleka kwentuzana kwekhadi lokugoma noma ingane siqala icrash liyafuneka ikhadi lokugoma so ke siyayenza iduplicate so omama bangasaba beze nje emtholampilo yethu bachaza udaba onesi bazolivula ikhadi elisha libe iduplicate thina nje lemakhali ize likusiza ngithi lento yepasi njalo iqala manje nje uthi ingane mayizalwa bese ithola ipasi thina ubuzo yoqeda umatric usuyobhala iexam kuyimakuthiwa uyokwenzela ipasi kuyofuneka ke nekhadi lomgomo kwesinye isikhathi lalilekelela kodwa ke kasikho lapha bengizothi ke mhlambe sipha umlayezo wakho ogcina base ngifuna ukuthi ngiphe umfowethu ithuba lapha azositshela ngo close the gap uthini umlayezo wenu ofaka ugoma nje kulesigaba samanje umlayezo wethu su Department of Health eThekwini siyacela ukuthi omama babe nogqozi ukuzogoma ingane zabo kubalekile ukugoma kweingane ngoba kuvekeleke ukuthi izifo noma zifika ingane zikwazi ukulwa nalezi zifo lezi so siyabacela omama siyabanqunqa omama ukuthi nena bawabheka amakhadi eingane okugoma beze emtholampilo yethu bazogoma uma nje bedlulwe isikhathi noma idate yokugoma abeze nje ngokuphuthuma bezogoma futhi sivulile Mondays to Friday Mondays to Saturdays nanga Sundays vulile sinama campaigns ayenzakalayo currently imkhankaso la siphuma khona semphakathini abalisebenzisa leli thuba leli beze lapha emontweni zama mobile bezogoma siyabanxusa komama sinxusa wonke umphakathi ukuthi uthathe le opportunity uzuzogoma njengamanje nje siyagoma sigomela iflu vaccine sigomela bonke ogogo nabantu abadla i-chronic treatment nathi sabasebenzi bahulumeni bezempilo siyanxuswa ukuthi nesihambe siyogoma ngoba sezoqala iflu season seqala ubusika manje i-vaccine umgomo womkhuhlane usu available ukhona impela emtholampilo yethu siyacela ukuthi ekumele bagome nathi sabasebenzi bahulumeni nathi siyanxusa ukuthi mana ke ngoba mina ikhadi lomgomo nje angikholwa ukuthi ngisenalo ngizokwenza njani uzogoma Ntokozo sizokwenzela ikhadi sizokwenza la sobhala khona ukuthi wawuthola nawo ulontuzana umgomo bengithi uzofuna leli mgomo la ikhadi lomgomo la ngo1970 selaze la dabuka kwakusenamaphela phela thina sikhula alivele lidle nje iphela leli cha ake ngithathele thuba sibonge kakhulu ngesikhathi osiphe sona isikhathi sakho dlala sikujabulela ukufika kwakho uzinhle owaKaNdlovu bambiza ngoGatsheni la eThekwini uyena manje uGatsheni ukhohle ukuthi ukhuluma nabantu bakaZulu Natal sithi thina njengomnyango wezempilo eThekwini siyacela ukuthi abantu bazogoma sicela abantu bonke awumemeza abasemanguzi nje abasemanguzi ukhanya phela siyabonga cha sithathele ithuba ke sazophuma kuzinhle sikwazi ukuthi simukele manje ozongena umfowethu uSibusiso Gasa ngqongqoshe kunalento ke le ekuthiwa i-close the gap okumkhankaso omkhulu eSouth Africa kuthiwa bangaphekwe emillion abantu esabathola sabafaka emaphilisini emshanguzo ekuthema sesibafakile ngaphansi kwemshanguzo abanye baboke ngenxa yezathu ezihlukahlukene eziningi omnyazizwe sephila athi ayi
mina sengilayidi manje obanye wakhumbula sinabo sixoxa nabo bathi kunalento ekuthiwa ifatigue la suke sekhathele khona omunye ushintsha indawo yokuhlala omunye ziningi izinto ezenzakala kodwa kuthiwa bangaphekwe million esesibaphulukile la KwaZulu Natal asebeshiyile njalo eSouth Africa asebeshiyile la KwaZulu Natal bathe nje 117,000 ase ngibona hayi ubala lolo singababamba ngeviki ibaleke kakhulu indaba ye treatment ile program esihlale sikhuluma yalo nje yonke indawo esihamba kuyona ukuthi umuntu akangazadlula emhlabeni abulawe into engenasidingo into okunemshanguzo ekwazi ukuthi ithithibalise siyezwa ke njengoba kade uchaza ukuthi abanye abafowethu bayachaza ukuthi hey size sikhathale ngesinye isikhathi ukuphuza amaphilisi bese abanye bayawayeka uyazi enye into esihluphayo ukuthi siba successful kule treatment ngalendlela yokuthi umuntu azayibona ukuthi hayi angisengiphilile angisenankinga so siseke isidingo sokuthi ngiphuza amaphilisi kanti uphila nje yila maphilisi so uyabona sometimes now uthola uyi-victim ye success yakho ile nkinga esibhekene nayo athi umuntu hayi sengiphilile mina vele noma ngiyotesta igciwane alisabonakali hayi kushuthi asiseke isidingo sokuthi ngiqhubeke ebese yayeka so sifuna ukugqugquzela ukuthi wonke umuntu ingakho sinasilichaza sithi uma lithithibala usudla amaphilisi lize lithithibale igciwane emzimbeni liyahamba liyocasha licashe lapha elingafuni ukutholwa ilamaphilisi kodwa the moment wayeka hayibo phela kushuthi izinja seyikhishiwe seliyabuya ke seliyaqhanasa selichanasa selinamandla amakhulu kunalawa akade linawo eqaleni igciwane so kubalekile abantu bakithi ukuthi umuntu angawuyeki umshanguzo wakhe ngoba iyona nto yabona izona zinja yebo esivikela la emzimbeni wethu ukuthi izigebengu zingangeni izigebengu igciwane ke njalo so wakhipha izinja okwamaphilisi izigebengu ziyakhanasa uzigcole zibuye zinamandla kakhulu ungabusakwazi ngisho isibhamu sakho naso asizokwenza lutho seyiphetha amabhomu wona uzake isibhamu zona seyiphetha amabhomu so kubalekile ngempela ukuthi lolu daba umfowethu uGasa azolichaza abantu bakithi sibambisane ngalo ngoba uma ngabe nje singadli i-treatment noma imishanguzo yethu ngendlela okuyiyona ngempela siyibeke engcupheni 117 ngqongqosho usungehlula nje ngo-17 nje lana susheshisa mina ngizoya ngithina lapha eMaritzburg ngithi nje ukuthi nje umuva kancane kusha ngithi nje njengoba mhlawumbe ngibambile isibadlwana esithe ukuthi ngibuye ngithi lapha nanda ngithi hayi bafethu 117 hayi ngeke ungihlule kodwa ke mfowethu ngiyabona sesiqedile itopic yakho seniqedile ngakho konke kodwa ke mfethu ke cha awusathe usibingelele ukuthi ubani kwabantu wenzani la eminyangweni okay ngibingelele uwena Ntokozo uMEC ungqongqoshe kanjani nababukeli nabalaleli emakhaya igama uSibusiso wakagasa ngisemnyangweni ehhovisi lesifundazwe provincial office ngila kubhekelwe khona kulashweni kweHIV ukuthi early treatment kaHast absolutely ethawini sibonile ke umnyango omkhulu kaNational univalele lapha kwenye izinye zeindawo la eThekwini nizombungaza nje ninqumuza ngayo le ndaba ukuthi khona abantu asebesilahlekele ngaphansi kwesigaba sabantu esabafaka ngaphansi kwamaphilisi awusathi usibeke benixoxa ngani lapha bekwenzakalani ngibonge ithuba amathuba nje siwajabulela kakhulu kakhulukazi kwazisa umphakathi ngenhlelo esinazo ngoba lolu ke manje njengoba kuthiwa umkhankaso nje kufaka umfutho njengoba seshila ungqongqoshe sesambe kakhulu ekuzameni ukusebenza leli gciwane so ke bathi kwenye indawo la simali nazo zonke izinto ezinjalo sifaka umfutho ke manje ukuthi ke asike sithole labantu abayo mhlamba ke ngiveze lento kule ndaba ya closed gap bazabuye thole i1.1 million okusho lizobe iqhamuke kanje asekusho bangadideki ukuthi sekuqhamuka kunye 1.1 futhi manje amagama lawa asetshenziswa masithi 1.1 million sithi ababuki okusho ukuthi ke lo mkhankaso lo ubheka ukuthi asike sifake lo mfutho wokuthi silande laba abangakabi ku treatment yebo kahle ku treatment njengoba nje kushiwo nje siko 1.5 million as iKZN sihambe ngempela futhi mawubheka kwase lona igebe ngoba lo 1.1 million akuwona kuphela wala kaZulu nokwaZulu Natal owe South Africa yonke usushile okingxenye yethu wona ukuthi ibi 117 futhi nakhona sesimovie ngenze sesiko 50 sesimovile kodwa ke sikaka move ka 112 so ke kulomkhankaso ke ubheka kakhulu ukuthi
obani laba ekufuna sibathathile sibabuselile abangakafiki bayingxenye inyana ezintathu ke abancane kakhulu abangakaze bateste kwanhlobo abangakaze nje belithola ithuba lokutesta ngenxa yesizathu esinye noma esinyeke mhlambe sokhuluma ngazo ngokuhamba kwesikhathi abanye ilaba abake batesta kodwa bangangena emshanguzweni yebo ikhona futhi leyo ngxenye ke nayo kufunakala sivukuze njengoba sizobe sivukuza bese kuba yile inkiyankiya kakhulu ke laba sebeke bangena baphinde baphuma ungqongqosho ukhulumile ke ngako ethi ukusebenza kwakho kanzima kugcina mhlambe sowenza ukuthi kubuyisele emuva ngokuthi abantu bathi hawu mina sengiyi right angisayo shothe ilaba bathathu soke nje bathi sihlangene besibheka ke sibhunga izindlela esizokwazi ukuthi sihlele ngazo ukusebenza sihlelele umphakathi kanjalo nama clients wethu ukuthi abuye ezolanda i-treatment ukuthini so besibheka ke lapho ukuthi obani mhlawumbe sobadinga lokusithi ama stakeholders obani sobadinga imiphi iminyango iziphi ingxenye zemphakathi obani kahle kahle sobadinga nanokuthi ke nangaphakathi kuthini obani bazodingakala mhlambe inhlelo zethu noma ama facilities wethu izikhungo zethu zezempilo zimgomumo yini ukuthi mebebuya labantu babuye njobe sibheka lokho sibheka ukuthi sizoxhumana kanjani nabo nanokuthi ke sizoyibheka kanjani yonke lento bathi uMNE sizoyibheka kanjani sesihlola ukuthi sihamba kanjani ukuze ke inkosi meyivuma silitholele lo khwantamo ke walinyakaze futhi magaba ngiyaqhamela mina ngisho nathi KZN ayizolithi asikaze sihluleke thina isikhathi esiningi siyayiphusha into mase sinikiwe but ke seniyayazi yini ukuthi ke nizobathola kanjani labantu bawobani bakuphi ikhona indlela eseninayo ukubathola ikhona impela indlela kodwa ke ayukuthi imile ngoba lo mkhankaso uzoqhubeka isikhathi eside ingakho kubalekile ukuthi silesixhumana kanje ukuze nabanye basivuse mekuukuthi lokho esesicabangile kuthina akwenele kubatholeni kakhulukazi ke mesibheka ngokwama population noma ngokwemkhakha yabantu esibadingayo sidinga kakhulu amadoda insizwa lezi yo 117 nje 100 wonke insizwa insizwa zisanengqalo ukuzithola lezi insizwa yebo ke mnike imkhankaso sesiyenzile ngokuholwa uyena ongqongqosho yakhumbula ukuthi sesivule no men's clinic sinama program akanjani azama ukubahlangabeza labo ukuze sikwazi ukubathola ke phela program engiyithanda njengale South Africa lokhu ngabe uyazi kwaseqala mangihamba lapha enyaweni obhozo bami ukuthi bayixekela ngibe nenkingi kwenzakalani nganele ngahamba imen's clinic hawu obhozo msehlale nje kuzikho ukwane nje kungathi kwenze njani leyo ngiyayithanda le yanto yebo niqinise lapha hayi sizoqinisa mhlambe ke ngise lapho nje ngoba indlela osuyithande ngayo Ntokoze siqala ukungididisa kancane sakhuluma ngale nayi yasikhuluma ngazo zonke nje ngathi ukhuluma ngokunye mase ithokozela kanga kodwa ke kufanele ukuyithokozela nale kuba sibheka nje ukuthi indlela esifinyelela kanjani kungcono kwabesilisa nokuthi bafinyelela kanjani bona ngcono ezikhungweni zezempilo kanjalo nezingane nentsha yebo nakhona ke lapho sisasilele kakhulu ekutholeni izingane ekutholeni nanentsha ingakho ke izinto zethu esizenzayo noma esidlelayo zizobe zibheke labo kakhulu ukuthi sibathola apha abantu besilisa bakuphi siyenza impela ngesibaya samadoda ikhosombela amadoda yebo bani graduate alive emayunivesithi sobe sikhona yebo okusho kuzokwenzeka ukuthi ngokholwa yinina abantu abazikahle ngobucilo bokhuluma sizofuna mhlawumbe size siye nasezikhungweni zokwehlisa ukoma ngoba amadoda adideke thina lapha na ke nathi sizoshumayela kodwa sake sayenza lo hlelo lokuya kule ndawo sise esikhaleni safika sahlala nje nabo lana bayaxoxiseka ukuthi nje kufuna ubagadeke uhamba nabo gas ukuthi nabo bangagcini sebefuna ukucima ingoma yebo singagcina iswebhu sefuna sishayina ngale duze bephumile esandleni manje ke mfowethu ikhona nendlela esenizwile noma esenikuthola ukuthi bayanichazela nthini leyenza bese beyashiya yebo ikakhulukazi ke mesibheka ngizozama ke ukuhamba nako konke ukuze mengikusho ngisase ngisho mhlambe nanento esiyenzayo njengomnyaka kungasho ukuthi yanele njengoba ngishile ayanele mingenele ukuthi ke asixhumaneni ukuze sizakala ikakhulukazi ulwazi
njengoba sesishilo nanongqongqosho ukuthi ulwazi ukuthi mhlambe sengiyi-right njengoba kade sengisemaphilisini nje sengiyi-right ngaleyo ndlela sengingawayeka yebo ingakho ke sinalo luhlelo ke lokuthi sifundisane singafundisana ezikhaleni nje kushuthi ko-media nazo yonke indawo ezikhungweni lezi zokuxhumana kodwa kakhulukazi noma sikhona kwi-facility noma esikhungweni sezempilo abasebenzi bezempilo bafundisiwe ngokuthi abakhulume kanjani nabantu ukuze bazi ukuthi abantu ukuthi isifo sisho ukuthini kukhona nje into ekuthiwa i-adherence planning ukuthi nje suka nje sitholakala ukuthi kunengxaki nje asike sihlale phansi ke sixoxisana ukuthi ubonani njengoba uthole lesi sifo imapha ama goals ukuthi mosuqala i-treatment uzohamba ngawo nanokuthi ngokuhamba kwesikhathi mokuhlangabezana nezingxaki singavumelana ukuthi sixhumane kangangokuba mokuwukuthi ke okungekuhle kona ukuthi uzukhohlwe uzohlala ngasekhaya kodwa mase kuthukileke kwenzeka ke lokho ukuthi wakhohlwa wahlala ngasekhaya sikwazi ukuthola imvumo yokuthi sizoxhumana nawe ngabasebenzi bethu abasemazingeni ahlukena umphakathi abanye ama-community health care worker laba abawunompilo abasebenza emphakathini kuyanyuka kanjalo yebo ngifisa ungigqugquzeleleke ikakhulukazi abathatha amaphilisi esifo sofuba kanye nawo ke lamaphilisi lawo siyacela nibuye ekhaya ngoba siyalifuna iquantum engabe kuzobe kuyiquantum noma ngabe yini ke ezobe itholakala kodwa thina ngqongqosho noma ngaba kuwinwa lutho makuthiwe nje sikwazile ukubabuyisa bonke bo100 siyobe siwineka iquantum kuthini impilo yebo kungikhulumele nabo nje uthi siyababuyisa ngamafuphi nje ngicabanga ukuthi sekucacisekile ukuthi impilo izalalela ekutheni siziphethe kanjani thina ngokwemshanguzo yethu ikakhulu ke ngakwe TB ngoba iTB noma isifo sofuba siyasheshisa yebo futhi siyabulala masishane sibulala nje okubike ngoba sona siyalapheka okushuthi ukudedela singawalani kahle amaphilisi akwenzi ingxaki kuphela kuthina esiqondene nako lokuthi asiwalandeli kodwa nabantu abaxhumene naso nje simisihleka sine-TB ngoba meke ukuthi ngiyawayeka amaphilisi okusho ngisakwazi ukubathelela abantu ngebhadi ke-TB ukutheleleka kwayo mhlambe nje sonke sina i-TB kodwa ngokuthi amasosha ethu ase strong noma asemelene naso asiguliseki kodwa meke kwaqala kwehla amasosha iyona eqhamuka masishane ke-TB ngaleyo ndlela so ke kubalekile ngempela ukuthi ke sibusane ngoba kungenzeka nathi ukuthi sonile njengoba begcine behambile nje kodwa kubalekile ukuthi nabo sibafundiseke sazi ukuthi bazi ukuthi impilo eyabo eyemndeni yabo ngoba mekuwukuthi sebeyagula sebelimaza umndeni mhlawumbe kade bamba le kade bamba khona akasakwazi ukubamba akasakwazi ukusupport umndeni ungena endlekweni umndeni uyaqhubekela ngisho ngaleyo ndlela sizivulile izandla futhi sizole sikhuluma kahle futhi ke njengoba ngeke nayikhuluma phambilini leyo ukuthi amanesi angathi asathatha umhlala phansi wonke la wayethetha hayi awasathethi mekwenzekile laphunyuka futhi asiyakhuluma wathethe lokho vela khuluma nje cha futhi mekwenzekalile ke phela kwakhona ke ozwayo ukuthi ke njengoba ngisengibuyile nje esikhungweni sezempilo mhlambe usho igama elilumelayo kunenhlaka ke zokucomplaina noma zokulokho njengokuthi ungaphumi esikhungweni ungayingelana kumphathi ukuthi hayi angathi siphazamisile noSibusiso lapha nayi ukhulume kahle so ngaleyo ndlela nje abeze babuyele ukuze impilo iqhubeke iphatheke nje absolutely ngiyabona isikhatha sekho ngakumina igama lahlele khetha.gov.za ushala ntokozo kwamaphisa bengizothi ke manje awukusathu usibekeke naba laba othothi uyawashaya amaphilisi ngabe awasifo sofuba noma iwona lawa ke sikhuluma ngawo kodwa futhi uyangena uyagxila eziphuzweni omunye uyabhema omunye this ipuphu ubungozi bokusheba lezi zinto obokuqala nje ubungozi bokusheba lezi zinto ukuthi vele ngisho ngathiwa awunagciwana awunalutho Moke waqala washeba wagxila kakhulu ake ngihlukanise ngithi wabuhlaba uyayibhekelela nayo ngasho angabe sasala wabuhlaba esikhundeni sokuthinta ngoba kahle besiyathinta manje siyabuhlaba mina ngicela ngilwa nalabantu bafuna ukuphuzela ukubuqeda yini nifuna ukubuqeda lo mntwana uyabona ugasi uyibeka kahle abantu abathini bangabuhlaba musana ukuphuzela ukuqeda hayi so ngaleyo ndlela ke vele ngisho wathi wakamnagciwana okusho ukuthi ususengozini vele yokuthi sekunokwenzeka wenze izinto ezokwenza ugcine
ususenkingeni asukhuluma ngento eziningi sokhuluma ngezifo futhi ke noma ke usukona imishanguzo ngisho TB noma emiphi eminye imishanguzo usungakhohlwa ukuyithatha imishanguzo ngesikhathi esilindelekile yayibona lo ndaba futhi ke nanakhona ukuthi phela mose ugxilile njengoba zisho vele izimiso zethu zempilo nje ejwayelekile lokusithi health promotion vele ukuphuza kufanele ngabe sigxile kangako kona ngoba vele nje njengoba ngisho ukuthi impilo ngale kokuthi kuthini izolimala mawukuthi semshanguzweni ke ama side effects isibindi sakho sizolimala ngaleyo ndlela ukuthi seku toxic noma sekunobungozi noma sekunopoison omningi ongakwazi ukuklinwa umzimba ngokuthi ufaka utshwala kuhambe nezinso zithinteke ezintweni ezinjalo ngakho ngaleyo ndlela asike sithinteni kodwa ke futhi akusho ukuthi ke mushaya noma mobuhlaba wayeka amaphilisi buyela esikhungweni sempilo ukuze uthole umhlengi nomhlengika nomdokotela wakho nixoxisane ngendlela engenza ngako ukwehlisa inkosi mayivuma ngoba phela umsebenzi hayi futhi ngoba bathi angiyeke utshwala ngcono ngiyeke ke lamaphilisi cha qhubeka nako kodwa ke buyela kuthina sizoxoxisana ukuthi phela ngoba akukuhle kona ngokuhamba kwesikhathi ukubone manje kodwa ngokuhamba kwesikhathi uzogcina ngiyazi ke uthi isifo lesengculazi sekuyisifo kahle esesingathusi ngalendlela thina esakhula sisibona senza ngakanga ngoba izimpawu zakhona abanye bethu abasazazi ngisho uzazi kodwa ukukhumbuza nje umlaleli lapha ekhaya usele neminute elilodwa iziphi izimpawu obona ngazi ukuthi mhlambe sekungaba yisona isifo segcwane lesikuphethe yebo mhlambe ke nje kulisikasheni yana esinaso kubalekile kokwazi ukuthi azikho ncamncam izimpawu eziqondene nesandulelo ingakho singakwazi ukumbona umuntu ukuthi ingakho ke sinalezi inhlelo zokuvikela okuyo PrEP okuyokusoka okuyo condom nazo zonke lezi zinto ngoba umuntu akwazi ukumbona ngamehlo bese uyasho uMen's Clinic yayiqoqa khona leso ingakho ke ilapho lafanele uyibambe khona kodwa ke njengoba sishilo ukuthi phela sidla amasosha iligciwane lidla amasosha ngeke lidla amasosha ke kube sevela izifo eziningi eziqhamukayo ikakhulukazi lesa TB esivela basisho ngoba njengoba nje TB bazi bakubize ke ngesilungu bathi latent TB okusho ukuthi ikhona vele ekhona kuthina sonke kodwa ngokuthi amasosha ethe a strong ibambekile kodwa ngesikhathi ke seyehla ke siyavela TB masishana okusho ukuthi ke impawu ze TB zigcina zisiza kakhulu esigradeni kodwa lokho akusho ukuthi wonke umuntu unono TB uyangithusa bese ngisho namtawo ukuthi uthini manje yebo no achazi lokho bese kuzomela ngibuyele nami kube u116 osele hayibuye yebo ushuthi ke ngalo ndlela ke lezi impawu ke usezitholakala kuzokhwehlela wehle emzimbeni ungakuthanda ukudla ukujuluka ukwehle emzimbeni ngale kokuthi ukuhlelile ngoba phela kukhona ukuhlelile ukuthi uyasilima noma esenja lokho esiphekwayo yebo kuyabonakala impela ukuthi seningqondile so ngale ndlela ke izifo nanokuthi izifo seziloke zikujwayela angazi noma ugudla mina noba siphathathe wehembo maphisi ukuthi nje usuhlahla ngokugula kusho kona ukuthi sekukhona ama early indicators noma iziboniso eziphambili zokuthi hayi ikhona ingxakanyana ekhona kodwa ngaloko ke asikwazi ngempela ukuthi sithi wena ngenxa uya 1 2 3 usunesandulelo ingakho ufuna so checka sonke si checke njalo singene kumaphilisi mekufanele singene emaphilisi kanjalo hayi qonqosha ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi usigoqele no siyabonga kakhulu Ntokozo siyajabula ukuthi siphinde sibe nalolu suku lwanamhlanje siyafisa ukufisela abasebenzi i-Workers Day ebinhle kakhulu izolo ngiyathemba ukuthi ba enjoyile abasebenzi ngoba bekusuku labo usuku lolu ke unyaka nonyaka okufuna sili appreciate ngoba phela lamandla nalama rights sinawo abasebenzi abanawo sonke sabasebenzi asabasebenzi sinawo ama rights alwelwa and kufuna njalo nje unyaka nonyaka sikwazi ukuthi sik appreciate lokho so siyathemba ke ukuthi bakujabulele kakhulu usuku lwabo izolo ngizwa ke kuthiwa nomsombuluko i-birthday kaNtokozo Maphisi manje ke bengazi ukuthi kanti naye uyaba nayo i-birthday ngiyathemba ke ukuthi cha ngithi uyazi South Africa kunepasi lebhola kube nepasi ngisola ngathi lebhola ke lele kwenza ibirthday yaMonday siyakufisela ke ukuthi ube nosuku oluhle ngomsombuluko lapha esibhizi khona ikhetha lezibuko la kwa Health bakithi kodwa ke ngithanda kakhulu kwi comment kaGasa ile ukuthi
abantu abathinto tshwaleni bangenzini bangabuhlanga kodwa phela futhi noma ungathintanga awuyona ibhanga alekho icala lelo kodwa ke laba basibonayo isidingo bakithi abathinte kuphela bangabuhlabi ukuze bakwazi ukuthi bakhumbule imithi yabo bakhumbule isikhathi uyabona nje musu ubuhlabile awusazi kahle isikhathi kakhulu 12 no 1 uyabona kunakho nje ukuthi cishe kufane kuyadidizela so siyabacela abantu bakithi uma nje uphuza imishanguzo asingakuhlanganisi ngoba kwenza ukuthi impilo ibe sengcupheni ke happy birthday ke nakuwena mfowethu Nkosi yami ngiyibongele kakhulu ke nami cha okwalesi sikhathi kuhlale kusilimaza kulolu hlelo kuba senzela ngabe silishaya nje kuze kuse ngoba abantu lokho belithandile bathi lumnandi liyagenqeka sibonge kakhulu asivalele isithi kulungele ke bye